man. My sister ufunani? Angifuni ukukhuluma nawe. Ufunani? Ungiyekele. Why ufebezela wena? Nina nifunani la? Wena uyafebezela lana undoda yakho uyazusa emsebenzini. Justice. Wait, Mr. Jones. Justice. Wait. Lava simfimbi. Justice. Muthibeng lovers. Oh, Muthibeng. Ngimlobolile lona. Imali yami edurayo man. Ngikhipha imali yami edurayo for this family. Wait. Yeah, lovers. Kiskali mala kyakupa. Justice. Yeah. Kemaharing. Justice. My sis, no. What's baking guys? Re na le movie e ntjha e bitswang ka Amalobolo. Wa tseba hona le mong, hona le ntate Mandlankosi mona, hona le Lady Blue. Mo character ya ka ke bapala Simi guys. Mamelang ke Makoti and ke main character. Mona nna hantlantle ke ntshetswa mahadi guys. And ska ke ntshetswa mahadi guys mona, ho etsa hore malabola a 10 e be ntho e bohloko. Ka baka la hore nka nna ka baka la hore ke hlokile nnete ka ska jwetsa monna ka o tshwantseng a nyalo hore nna a ke le virgin. Le hore nna hantlantle ba bonkosi a ke na ngwana ene o thola monna ka mole a etsang a thola hore nna ke na le ngwana ene a thola hore a ke le virgin wa etsahalang wa senyeya a ska hlola batla nnyala so guys ke lla one way mole so ha o batla o bona hore hantlante Lady Blue ba depressed ha kakang tsamao lo shebang moving ele ene if le wena o batla o ithuta ka ntho tse ngata tse tshwanang le hore wa tseba keng ha o le motho o sena nnete relationship ho etsahalang tsamo shebella Amalobolo ke kopa tshotse wena hantlante di viewers tsa rona mo wena bapala character efeng ene ho etsahalang ngiqaleke nje ngokubingelela abalandeli bethu beJozi Bioscope nabayithandayo ke Jozi Bioscope because bayayithanda iJozi Bioscope yeah right bafowethu angeke ngisachaza kakhulu sekayichazela uLady Blue mina ke lapha ngidlala indawo yenkosi yasemangetheni njengoba seyichazileke umakoti wakami lo namanga iJozi Bioscope ke ngiyayithanda ngoba iyafundisa Lady Blue awubuki nje iyafundisa kodwa ke balandeli bethu beJozi Bioscope niqhubeke nje nilandele iJozi Bioscope ngoba sithola yonke into lapha buka ke le movie uje uBlue Lady Blue aqeda kuyisho Amalobolo ukuthi kwenzekalani ke kuyo Lady Blue oqamba amanga athi hayi umuntu wami mina ngisase virgin ngishade eqala uzobona kahle iyasifika ke inkosi and kanti mutho omulu beyizoba better if lapha yangivesane ngaba umuntu honest ngatshela umuntu wami ukuthi mina kahle nginengani ngatshela umuntu wami ukuthi kahle mina angisi virgin bekuzophuma kuyi ukuthi yena uyakhetha ukuthi uyafuna ukuqhubeka no Lady Blue ori so guys kupa le shebele ngobani movie ya rutisa guys wabona movie ya rutisa ene re rutisa ha o le motho tlwella maka hobane maka at the end of the day ha ka se wisi hole so wa tseba keng pele ke bua haholo bane ke a tseba ke tla bua ke sa fetse link ke ye mo tlase ke kopa ha o batla o shebella Amalobolo link ke yene le tlo nleboa and wa sa keng guys ke kopa feedback ha le qeta ho shebella Amalobolo yes baby. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Jozi Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on Jozi Bioscope today. So guys, today ke ngoletse ke my brother Mona, ke tlo mo first fela sebaka so a ihlaloso rena le bitso la ke mang le go wa ngoletse. Abutile kae? Nyaphila sister. Okay, nami ngiyaphila putambe ngisacela nje utshela ama viewers seJozi Bioscope ukuthi wena kahle igama lakho ubani nokuthi wasibhalele. Okay sister mina igama lami ngisithembiso ne. Yeah. Shuthi manje yona sister kunokuthi manje njalo mangisemsebenzini. Kunezinto engazithuli kahle I understand. Every time mangifika endlini ezinye izinto azenziwa ngene ngiyasola ukuthi manje umuntu wami ngathi khona la agijimela khona. Ngikhuluma nawe kumanje so. Akekho endlini. Yeah. Yena ucabanga ukuthi ngisemsebenzini. Yeah. So mina ngiphumile emsebenzini njengoba ngizonibhalela ngintshela ukuthi kunento engakhali kahle lapha. Yeah. Yabona. So ngicela ukuthi ningisize because kumanje nje angazi ukuthi kuyenzakalani. Angazi ukuthi kuyenzakalani. So my brother kupa botsa something. O hona le ntse tse sa hlolang di etsa tse sa hlolang so itse motho a sa hlolang a di etsa. Se tshwanang ning aka clean aka pheka ka enzini ka fing I wanna understand. Ngifuna ukuthi nama viewers understand. Okay, ukuqala ne lo muntu ngimlobolile, ne? Mara like ama qualities omfazi oshadiwa akawayenzi. Akawayenzi. You understand? Mangifika endlini sometimes ngimthola ngekho mangifika endlini ngizwa lokhu ya. You understand? And then not even once futhi nje kule nyanga le nje bekunyiwa nje angimtholi ke endlini. Uyephi? So wena nomuntu wakho sika utsho so lina lina kukaka ngilutlwana. And yeah. Sinesikhathi side kabi sister. Side kabi isikhathi. Ngikhuluma nge2 years la. Yeah. You understand? Lo muntu lo ngimlobolile last year. Ngenkomo eziphelele. Bese mina mangifika endlini ngimtholi lo muntu lo. Yeah. Mangifika endlini akwenzakali next akuphekwanga. Uzwa lokho nalokho. Ke batla o tseba di lokho tse o di utlwang tse o ke tse feng. Ke ntho tse feng tse o di utlwang.
Okay sister mamela la kuqala ne. Ngizothi mina mangibuye emsebenzini ne. Kube khona abantu abangitshelayo ukuthi hey mfethu umuntu wakho khona la simbona khona. You understand? And kungukuthi khona like us. Yabo? Kunenye indawo ngapha. Yabo? La vele nje kushintshwana khona. And ngiyezwa ukuthi nawe uyatholakala lapha. And angazi ukuthi nobani. You understand? So manje ngifuna ukwazi ukuthi kuyenzakalani because kukumanje so. Angazi nokuthi kwenzakalani kumanje. So my brother igama lo la muthu owahawu kima. Mpumi. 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 Sure. Ngizama ukunderstand mina. My brother uthi wena lo muntu wakho kumanje nihlala nonke ngithi. Sihlala sonke nalomuntu kukumanje ucabanga ukuthi ngisemsebenzini angiyange emsebenzini mina. So akekho endlini. Akekho endlini. Uyagalavanda kuleyo ndawo. Aketsa mayeng. Ngicela ukuthi sisheshe. Oh no so mjama ungashiya. Oh, asinze so usikati siya nya. Mama soshiya sazi manje. Okay my brother wait. Abuti waphakisa my brother wait. Phela lana manje mase ugijima so sihamba crane angisho. Likoloyi cameraman. Koloyi ska uchayisa please. Yeah. Njami. Ngiyacela ke Yeah. makuthi Mfethu lo muntu ngimlobolile mfethu ngakhipha inkomo ziphelele I'm mfethu. so sorry my brother. mara kwenzeke manje. Another thing. Ntsheba e wrong batho ba yetsa. Wa nyala o ntse mahadi ufebeze ntse le jwalo lovers. Uyiputsa why motho tshwantsha ise jwalo ni? Uvume kanjani ukuthi manje ukhushele inkomo usazi ukuthi usazophinde ube isifebe futhi uyabona Wonke lento le. No. Wonke lento le. Kahle. Amanyala butwana. Kodwa sizabona ke ukuthi vele my brother engaluya ngithola masifika lapha yakhe ngiyami ngicela wehlisa umoya siyikhulume kahle le ndaba ngithi usibizile. Ngithandazela ukuthi ngingamtholi lapha. Ngicela ukuthandazela ukuthi ngingamtholi lapha. Mamela my brother lava sibonete ko pake fihla musikalwana. If ufuna ukuzithathela umthetho ezandleni zakho kuba usibizanga thina ngoba manje thina asilwi nabantu nje yami ngithola. Emapeli kumkani retla ka mokae. Siza my brother. Wait pen, wait. Bula. Okay. Asingene. Wait, lovers. Yini kwenziwani la? Yiyo le ndlu le ebhukhwayo le abayenza kuyo yonke le manyala. Mampele. Oh, kuyabhukwa la. Yeah, ngathi indawo ebhukwayo le. Okay. Wait, ngena ngilekani. Oh. Ngicela singarasi madoka ngithi manje. My brother. Lovers. Yeah. Akibone nice. My brother, wait. So we knocking. Hey, wait. Hey, Coco. Wena nja. Wait. My brother, wait. Wait. Yes. Yeah, my brother. My sister, tina kapili. Ufuna uyafebezela lana undoda kuyazi usamsebenzini. Just little man. My brother, wait. Little man. My brother. Wait, kiskali mala kibatango. Wait, Mr. Jones. Just wait. My sister. Wait. When I need 1 rand. Ufunani? Ufebeze. No, my brother. No. My sister. Ubizobani? My sister ufunani? Angifuni ukukhuluma nawe. Ufunani? Ngiyekele. Why ufebezela wena? Nina nifuna nda. Indoda yakho manje bawenza kanjani? Ngicela ngihambe nda. Mangabheka manje wenza kanjani? Hayi ngicela hayi. Awuyeke. Le ntombi yabantu. Ukuthi Wazi ukuthi ngiyazi ukuthi une boyfriend. So wow busy. Besifunana nalomuntu lo. Benifunana? Yeah, besifunana. Wena no bhuti nihlobana kanjani yazana? Ibrother. Ubhuti wakho ukhohlakele hlena. Ngikhohle mara badala. Why nifebezela no girlfriend kabhuti wakho? Dala bekangifuna lo muntu lo. Ubhuti wakhe lava simathi. Yasijwayele lo. Ubhuti wakho amayisisi. Hlukana nami. Nifuna niphethelani lo muntu lo? Niphethelani lo muntu lo? Oh, lava simfimbi. Just Muthibeng lovers. Oh, Muthibeng. Sorry, Muthibeng. Nimbambeleni. Miyekeni. Ubalekani? Ufuna kuba lona uzomlimaza. Yima, ufuna uzomlimaza. Yeah. No, my brother, no. Yes, sir. Mr. Jones, Muthibeng. Miyekeni.
Awungiyeke manje. My brother. Makaphume. Uthi abantwana bomuntu makabonga ngacabanganga the time umbuka No, usile lona. Usile lo. Usile. Hamba. Angikufuni wena. Ningama brothers aniswabi. Nimbetrayile nina nithu. Nesifetshana, wena sifetshana. Ni right. Nimbetraye nithu. Usuke phambi kwami. Usuke ngizongixolele. Angitsholi nama brothers. Yes. Ngicela ukuthi Ngitsholi nama brothers. Jayezo. Ulale ndawo lentsha yakho yeso. Ngibone. Wait, hi my sis. Utlakilimaza wena. Utlakilimaza. Thiba ngingwanyana okalifiyela. Muthibe. Hayi man, nani niyaswabisa. Hayi. Akhuphe lo mjidi, ngicela simu kancane. Nina niyaswabisa. My sis. I-boyfriend yakho ama brothers. Hamba. Ama brothers. Wena understand ukuthi igazi lakho leli. Ngiya understand mara Over isifetshana leso, over isifetshana leso. Ushilo wathi akamfuna ngithi. Over isifebe leso. Wena mawufebezela singangeni. Ningangeni vele nibizobani la. Mawufebezela Okay. ubani. Before Ama kuphendula. brothers uyafebezela wena. Mamela ngizokuphendula ne. Nibizobani la. Sizele. Ningabizala nobhuti wakhe uninvited guest. Akuphenduli next. Uyabonga sis. Ni right. Ngamfela. Decide ukuthi ekudubule khuphi ibhamu. Yabona ukuthi manje uzoba senkingeni. First of all, abuti uyithole hambi wena. Madi aho over ngwanyana ntse lefebezela lilithu. Laswabisa. Akiswabisi. Awu. Bona ubwali ka phone awuna dihlong. Omunye. Febezela ke. Ngamnandi kanjani? Nice. How? Wait. Yeah, levas kiskalimala kyakopa just sis. Yeah, kimaharing just sis. My sis, no. Yes, sis. Like no. Awungiyeke manje. My brother, wait. Bafisa mamela. Umfowenu ngithi uthe unomfazi naye. Umfowenu unomfazi ngithi. Unomfazi. Awuna number yakhe umfazi wakhe simfonele ngiyacela Douglas. Yeah. Hafonelwe umsadi. Unomfazi naye yani akafonelwe umfazi wakhe. Haribise umsadi wakhe. Azoyazi le ndaba. Letha phone sikuku. Ufonela umfazi. Bazobona ukuthi ukuyafebezelana kanjani. Igazi lakho. Lavas ikhona iphone lapho. Ngiyacela Doc. Fuck. Hey maka bathula impilo zabona diyabana. No, hayi angithi manje sifuna ukuthi ungawari ngizokulungisela yona ntwana yami lento amandla lesitho. No ngiyakubona iyasheka ithi ngifake. Ngitshele nje pressure wena mana. Faka iphethini yakho. Fuck. Angiyibona. Fuck. Ibhale banje. And my brother below fufulethu. Uyena loyo. Ubani? Lo. Yo. Hayi akekhathi ke bathu bafebezela. Hayi ngimfonele ngokwami. Hayi. Ngizomtshela. Yes. Ublue sakhuluma nawe related. My brother, ke kopa uthuse moya ha ufonile mosadi wa abuti wa hao. Atlo khona ho bona hore abuti wa Amanyala lento abayenza lana. Amanyala my brother na ngiyavuma nawe. Yes. Ngiyavuma, ngivumelana nawe. Ungabi ne stress. Lokhu kusile lokhu kumfazi wakuthe manje ukufonela omunye. Akakuthandi ngoba akabonisa remote. Yinja hamba olala le. Kaheli lo. Yes. Kwabani le ndawo? Kabani la? La kokumbali la. Kwakumbali. Yes. Uhlala kuphi yena? Akho kude nala. Akho kude usebenza khona la enzansi la. Neliko Lava kwakumbali. kopa mo fonela atle mfana. No re tlabegele mali. Sazobona la manyala la. I know kwati. Yes. I know kwati. Yes. I know kwati right now. You lo stoti lo ngihlalele sonke lesikhathi lesi. No, sometimes butwami sinokuthandana nabantu abangasi appreciate. Askisi. My brother bontsha didikeledi. I'm so sorry. Umuntu ngizalwa naye lona man. Ngizalwa naye ngihlelela. I'm so sorry. Ngicela ngazi sokhuluma nama viewers ethu ngisafuna ukulanda lo sisa. Okay, please. Okay, I hamba mlando sisnail. Guys, lava sisenzana lolata o snail yani. Ulolata emsadi wa yena abuti re mthotseng a cheater le girlfriend ya abuti. I'm so sorry my brother ni. I'm so sorry. Ngicela ungakhali. Uzala naye and yazi sometimes Ngimlobolile lona. Imali yami edurayo man. Ngikhipha imali yami edurayo for this family. Mathatha lapho soyenza lento esiyenza. Mama teta bayafebezela bona. Yes, sesake ngimele lento. Ngizala nayo le njalo ngiyenza kanje. Ebile lava siki. Okay. Wena my sis. Whoa. My brother. Bakukai. Emapili bakamoni. Lava since abakeni kamoni. Imali lento ngitholela. Angizwe ukuthi kuthini. Umuntu wakho ujola. Wena ubuwazweni ukuthi ubhuti wami lana nomngami.
Umuzi. Ngingafuni ukutshela mama Ngeke yenze lento. Njengamanje. No, umuzi ngeke yenze lento le. Harile. No, ngibele. Emampili. Mayisisi. Uthanyeke enze kanjalo awazi. Ukuthi ngizalwa nawo lo doti. Awazi. Bayalalana nice. Bayarobalana ende baseni. Emampili. Johnson, uTababuthi habe. Mina ngibuye emsebenzini mina. Let us wait. Just my sis, what got to act like a munaba to got the camera man. Ay, batagive. No, la kuzochitheka igazi asiphuma sibashiye. Guys, come on. Sambeni. Hayi nina niyafebezela nithi niyafeba mana bezemela basi. Amaqhaqha kabani laba labasi. Kidi phaqha sama. Oh. Okay. Oh, gasisi. Sisi, nazi izicathulo zakho mama ngicela. Mntwana yami yazi ngibona ini? No, bazolimazana labantu. No, wena awusale wena sikhuluma nawe. Salani please ngoba aninamthetho. Sokulayitha ngasiphaphela yini kanti? Sokulayitha thina sosinyele fuck man. Ngokulayitha mina bona kaSmile sabufela. Kamyeka bayeke mama. Sithandwayo. Isibebeswabisa. Niyafebezelwa mina. Itholile lento be. Hayi. Baba sile wait lovers. Hey guys, baba khathatha ba. Kuzolimala umuntu la. Yeah, mfana uthi ngivali show siyobheka lo yabhuti la yeah. My sister. Hey guys, kyatshepa re la bona go itse king choice la king no. Ntho re tlo yetsa no re le show. Re ya go my brother no re lo mosheba a ska cina sa tla ka o kwata a tlo lwantshana la butwae mo. So re tlo make sure ha ba le matsane ha ba etsane eng. Re etseng re ba shwetso wa sa king ba buele each other so that ho tle batho ba baholo ba family ba tlotse ba abuti ole o mong o jola le msadi wa abutwae. So re tlotse re ba bue le re family e tlotse ba situation e. But ntho re etsa no re le Jozi Bioscope re lo check abutelo o itse king guys I'll see you in the next episode. Yes.